Guys, please subscribe and help the channel get to 90,000 subscribers. Yeah! Welcome to FANS Wethu TV. It's the Pathway Premiership. Orlando Pirates 2, AmaZulu 1. I'm joined by Bow to Hova. Hey, hola, Sibo. Fere? How is it, my boss? Mnati. Mina ngimnandi. Yeah. Ike ngibone kanjani member? Ngibone kamnandi jo, si happy thina samabhakane. Sure. Yazi bathini jo? Yeah. Bathi kusho bani? Kusho yena. Kusho bani? Kusho yena. Aw pow to over. Yeah, aw pow to over. Yeah. Bona. Uyingoma yakho leyo? Bo, akusingoma. Yeah. Okay, right. Bayithole ba ingoma yakho dala? Anginangoma mina jo. Hambo record Record time ne? Yeah. Okay, sharp. Mina ngicula le nje kuphela happiness lenginayo. Sure. I think maybe it's about timing. Ngikhuluma no Mr. Ramaphosa, the Honorable Ramaphosa, the whole cabinet. Yes. Government of South Africa. Yes. Ukuthi Orlando Pirates. Yes. Fanele ukuthi bayithathe bayenze prescription. Yes. Yeah. Prescription. Ngikutshela ukuthi why? Why? Uma ukuthi maybe uphethe heart attack or maybe uyagula nama high blood. Stroke. Mawuya ku doctor uthi bayakugula bathi stress uthi bathi hambo 50 pirate. Uyangithola? Mawuthi uhamba uphethe ama kit bathi hambo 50 pirate. Mawuthi wenzani mina ngiphethe depression bathi hambo 50 pirate. Yes. Akekho umuntu angaphatha ile ugulo lokho happy. A 50 pirate. So thina si happy, that's why sibona siglowa so jo yabona. Si happy, skin is glowing. Simnandi my boss. The skin is glowing. Uyangithola. So I call about two Ramaphosa. Seprogrami ngoba nala ibhaliwe uyayibona. Yeah. Ithikithi emuva ukuthi thina sibheke uyabona. Ithi thatha zonke Orlando Pirates. Yeah. Kahle mfethu thatha zonke. Orlando Pirates. Uyangithola jo. Orlando Pirates fanele ukuthi bayformalize ukuthi be prescription e South Africa. Zonke izinto. Boy chronic. Yeah, esikhona. Favorite pirate uba mnandi umzimba wa right. Uyangithola. So igame yanamuhla si right mara ngikutshela last ukuthi usayithatha lento le bonke bazingela yini. Yeah. Sibabulela bonke. Yes. Hey. Man of the match member. Man of the match mina obviously yazi ngihamba nentwana encane. Uba. Right, Homa Raifet. Always, one and always. President of the 2000s. President. Uyangithola. Thank you Jayam. And then laba abanye laba kusasa sebabukela bayadlala ngathi bangadliwa jo yazi. Abantu bangadliwa la. Bakhathele labantu laba jo. Uyangithola jo. Abantu abashaya jo. Amabraki wethu la. Machiwa wethu adlala memeza nawo. Yeah, this one. Lava. Mina mfuna ukukhuluma kakhulu. Ngifuna ukuthi bafuna ungishaya manje. Kodwa mina ngilwi. I'm not fighting. I'm just talking facts. Ukuthi nina nohlala nibonga celebrate into engekho. Engwenye abacindezela abantu babehave. Siyakuthi siphethe kamnandi kanje. Yeah, yena angimthethe, abone ngimthethe ngambisela khona. Ababehave la. Beka discipline. Uzwile wona remember. Mani page remember ngiyacela sithi. Komele ngishayela manje. Remember kids. So anyayivala jo and then see you tomorrow. Masiyobona i-team le ukuthi ba ngule gate engala. Yangali mu. Ngase freeway. Uzongithola la. Mfowethu. Good luck. But udliwe my brother.